kuyona i-channel uma umusha ngicela ungakhohlwa ukusubscribe lana kuthiwa ke ikhosathu ifuna ke limukelo ke njengeqhawe enxusa ke la kuleli eliqoshelwe ke izinsolo zokukhuluma kabi ngomengameli waseMelika uDonald Trump. Ikhosathu ke esifundazweni ke iWestern Cape ithe izomhlangabeza ke esikhumulweni sezindiza umnumzana Ebrahim Rasool oyalelwe ukuba ke aphume aphele ezweni laseMelika. uRasool ungowokuzalwa ke eWestern Cape. Unobhala ke we-ANC eWestern Cape umnumzana ke Marvel de Bruin uthe ke abahambisani nokuxoshwa ke kukaRasool eMelika. Ukumkaphuna nje uthi ke ingakho sinquma ke ukuthi sincenxe amalungu ethu ukuba ke aphume ngobuningi bawo ayeke kumamukela ke esikhumulweni sezindiza lapha ke uma esefika khona ke eWestern Cape. uRasool ungomunye ke wethu ke angeke simlahle. Uma kusiqhubeka nalo daba uthe ke uBrain lapha ke uDe Bruin uthene ke bafuna ukuthi iningizimu Afrika iziphindiselele ngokuxoshwa ke lapha ke kwenxusa laseMelika khona ke kuleli. Angabe leyo nto ke ayususa yini ke umsindo ke noma ke ingxabano phakathi ke kwamazwe amabili, kodwa ke singekho lapho futhi uqhubha nalolu daba uthi ke uma ke senemeneze ngendlela ke uhulumeni oholwa uTrump owenza ngayo ke izinto ke njengoba ke sibona kwenzeka amaduzana. Lo hulumeni ke uyaqhubeka nokuchukuluza ke iningizimu Afrika. Into ke esishoyo nje ukuthi ke uhulumeni wakuleli kufanele ukuthi ke uxoshe inxusa laseMelika uma uhulumeni ke oholwa uTrump uqhubeka nalomkhuba wawo. Umongameli Cyril Ramaphosa uqinisekisile ukuthi uRasool usendleleni ke ebuyayo ngoba njengoba ke enikezwe amahora ke angu-72 ukuba aphume aphele khona lapha ezweni kazi laseMelika. Uthi ke akakwazi ukuqhubha ke ahlale ke eMelika ngoba sebeshilo ukuthi ke abamdingi noma ke akamukelekile khona. uRasool uziqhathe ke ngokuthi asola uTrump ngokweseka ke abashumayela ke ivangeli lokuthi ke abantu abamhlophe ke bangcono ke ukunezinye ke izinhlanga. uRamaphosa ke uthe uzothola kahle umbiko ogcwele ke ngokwenzekile ke uma uRasool esefikile ke khona la eningizimu Afrika. uRamaphosa ke uthe bayaqhubeka nokuzama ke ukulungisa ubudlelwane phakathi ke kwabo neMelika. Wakuchitha ke ukuthi ke izikhulu ke zaseMelika ezichayisa ke izikhulu zakuleli ke ezihola ke imizamo yokubuyisana. Umnyango ke wezobudlelwane namazwe angaphandle ke uthe usezinhlelweni ke zokuqoka inxusa elisha njengoba leli elidala ke selizobuya njengoba ke imbiko ke igcwele ke isho kanjalo. So kuthiwa lana ke bekungokwesibili uRasool eba ke inxusa la kuleli khona lapha ke ezweni kazi ke iMelika waba inxusa ke la kuleli eMelika okokuqala ngesikhathi ke kusaphethe ke wayengumongameli uBarack Obama. Ngaphambi kwalokho uRasool wayingundunankulu ke wesifundazwe iWestern Cape. Ofethu bengifisa ukuthi ke njengoba ke izimo zinje uzwakalise nawe umbono wakho kuyona ke comment section. Ungakhohlwa ke futhi ke ukulike ivideo.